Ha wena mngam ngicabanga namhlanje emsebenzini umthimkhulu uthengele wonke umuntu ama-hot dog. Ukhohliwe ukuthi unezikweletu. Nawe uholile mosithenga ishebo uyeka bomthimkhulu. Yabona ke manje. Abantwana balambile badleni. Angeke basuthiswe lama ice cream wakho. Hawu. Sengithenge wona espacini sama-ration. Kuyafana ngizosithenga ishebo angeke upheke uyavilapha. Uyangicaka ke mokhuluma kanjalo cause lesikhaftina sidle every day. Thula once ngoba lokudla kwakho kokuqala kubaba utswayi. Kuzolunga. Ayivele mana kulunge. Uyakhumbula swima nabo Thokozana tripini yaka grade 5? Yeah. Why Thokozana negwayegwaye dry? Like iwomile mara ama-soccer balls wona bewa Chinese Vaseline. Hey wena. Orivele kuumthetho ukuthi ningayigcobisi. Ngine skill nama-techniques ngirapha kushisa ikepisi ngoba ama-troops abhaya njayama ngisidinga istepisi. I'm higher than ulovo obhema insango yaka Patrick. I wonder why yonke le population babi skeptic. To all of ama-atheists ithi ngintshela indaba yekelani into ezimdaka mamela mina mangibhaka. When I jonge Euphrates and look at the cosmos and tell me why you don't believe. Oh